sanibonani yonke indawo bafowethu. And please, wherever you are, ngicela ushare le video, ushare live wami. Ukhona umuntu ozosizakala ngalo video. Yeah. Especially when you're an MK member, please share this live as much as you can. And if you are my fan, please share this live as much as you can. And also, don't forget to raise your concern in my comment sections. But make sure the comment accommodates even ingane. Mahlambalaza, respect isithunzi sakho, sikuhloniphe lokho, uhloniphe ngaso sonke isikhathi. In case you want to speak to me, you can WhatsApp me on 071 130 7808. And by the way, from Wednesday, Thursday, I'll be in Joburg. On Tuesday, I'll be in Mhlobo Wenene from 2 to 3 p.m. By the way, I'm here trying to explain ukuthi namhlanje bekuthiwani laphana ubaba maka addressa abantu bakhe be-MK. Fortunately, the interesting part is this. Bekukhulunywa nabantu be-MK, but kunabantu be-ANC, be-DA, be-IFP kade behleli sebelinda ukuthi ubaba kanti abantu beni be-MK upresident ungena nini. It shows ukuthi kahle kahle uma ungenzi lutho abantu abakunaki baqala ukukunaka ngalesikhathi mase bebona ukuthi in life uyaqala uyanyakaza. Uma ungakavelelwa inkinga abantu abakunaki bakunaka ngalesikhathi usuvelela inkinga, right? There are few things that I will just hint ngidlule kuzona ngikhulume nje ngazo ma-MK amahle. Sehlelwe sengenelwe amanzi endlini, sehlelwe inhlekelele. Number one, I would like to congratulate kubo bonke abantu base South Africa noma bonke abantu abavotile. Congratulations, and it's a good move. Vote lakho lisho ukuthi your vote is your voice. And it is a good thing that abantu abakhombisile ukuthi they don't like this judicial law. Basukuma abantu bayovota. Basukuma abantu bahamba bayobhalisa bayovota. Which is a good move. Ngiphinde ngibonge kakhulu amakhosi akithi aseMzansi Afrika. Ngibonge the traditional healers. Ngibonge abefundisi for also being there for the MK Party Umkhonto Wesizwe organization. Ngibonge kakhulu izinyanga ezibonakale kuma social media wazo, including myself. Sa decide ukuthi igodlo ake siyimise silungisa icountry yethu, sizodla lokho esasikubekile kudala, ama savings wethu sizodla wona. But okwamanje wherever MK goes and where we are needed, we will make sure that siyangena siyalekelela. Thank you so much for wonke izinyanga, the traditional healers ezangoma nabathandazi. You guys, you did well. And I've seen someone who was ignorant. An ignorant person, someone who doesn't know anything about politics, but who seems to be knowing about politics, but he or she doesn't know anything. If umuntu eyibona engena social media before nenza njengami ekhuluma nje, ungabe uthi uya there is politics ya social media, there is politics ya ground, kune politics yasesikolweni. If njengamanje kwenzeka lento eyenzekalayo wena uthi akuphuma kuyeni akanje ngiyoluthwa wonke ama comrades ngiyabona isirojwa samese yoluthwa,
No, which means you are ignorant. You are ignorant. Okangempela. You don't know politics. If you know politics, you know the game. Uthi njengamanje iChelsea idlala kanje. You wouldn't be telling people to go and loot. No. You observe. Mawubona ngathi yakushiya lento, you observe. Zinyanga zakithi nenze into enhle kakhulu. And by the way, i-MK winning. Iqiniso yileyo nje. I-MK did the best. Let's first start masibheka ama-statistics noma sibheka qala ama records previously uma kubhalisela ukuvota. The numbers were showing were amazing. IEC even said ukuthi hayibo siyaqala ukuba nama numbers angaka. It means those people, they've registered because they've seen a party which is coming noshintsho. Masibuya lapho baba mayichaza. By the way, ukhona umunye uthi ongisendele message uthi why bekhuluma uNhlamulo Ndlela instead of ubaba, because kuthiwa ubaba uyena ozo address. No. UNhlamulo is the national spokesperson for the organization Umkhonto Wesizwe. So either way, ubaba, as long as ehlele eduze kwakhe Nhlamulo talking, it's either he's talking or he's reading. He is right because he's doing his job and he's doing it excellent. It's amazing. So if one was at why, no. Uthi Nkosi khona Xaba Zulu, please. Oh, okay. Sorry, ngiyaxolisa. So that is why bekunhlamulo kade khuluma. Uthi ubaba uyacela uyaphaphata njengamanje imoya ayibekwe phansi. Akekho umuntu okufanele abonakale ephethe istina, ephethe lelo fosholo lakho ligobile obusuplani kuyogqekeza ngalo isitolo sePakistan, ngoba avelela amaPakistan makuthi ukuthi kuyaqala kuqala ngePakistan la next door, vele alifuna ungikweletela ngiyoqala ngalo. Thatha lelo fosholo lakho ligobile ulibuyisele wherever kade uthi uzozama ukugqekeza ngalo, uhluka nePakistan labantu. Le of 4 pound 18 pound kade usuhambe uvundlula le ubekile kumathuluzi ukuthi uyogqekeza ngawo, thatha leyo nto uyibekele eceleni. Which means you are not a politician. When oplan ukulutha, never. That shall not happen in our country, because destroy into after 4 days sizothenga ukudla. After 4 days sizothenga ukudla usutapile. Ubaba uthi njengamanje imoya ayibekwe phansi uzokwenza konke okusemandleni ukuthi abameli loludaba lunikelwe ezandleni zabameli, ukuthi abameli abasukume njengamanje benze abakufundelile. Yena ukwenzile okwakhe njengamanje abameli abasukume, kunama proof wonke, kuthiwa kunama 9 million ama votes okungakazi nje account for one. So which means kudingeka ama answers because yonke iproof ikhona. And into ezoyenzeka njengamanje nginitshele abantu bakithi bacuphe ngawo konke okusemandleni. Yabona especially in KZN baloko benihlokolozwe esweni kanje, ihlokolozwe esweni, banihlokolozwe esweni benzela ukuthi niphume niyotapa. Uma nike natapa zimbili izinto ezoyenzeka. One, kuzofa abantu, obhuti bethu bazofa, osisi bethu bazofa, ingane zenu ubani uyosala ezondle. Just because ukuthi ni comrade elina 4 months 5 months, maybe nje futhi MK uyijoyine wena usanda kuyijoyina, maybe na 3 months uyijoyinile. Futhi ngicomrade lomtapo. Hayi bahleni mfowethu. Uma ugqoka lesi skipa, you are well disciplined. If you call yourself a comrade, ufanele izinto ezikanjeni uze expect ukuthi such things, because njengamanje uRamaphosa ulibusa ngenkani lelizwe, ugcwalisela abantu ukuthi ngenkani ngilithatha ngodli le ANC. Nani bantu be-ANC, I know you very well ukuthi nikhona. Guys, iqiniso asilimeleni. Yabona if bekuthiwa bekuhlangene iMK ne-ANC
iwenza ke lento okuthiwa i-collusion. Ekugcineni bafowethu sabantwana bakamama yedwa, sihlukene ngobaba. Sihlukene nje ngobaba. That is why master refer sithi abakagogo labani. Imind yethu iyodwa. Kuphela sihlukene la ekuthenini sidinga ukukhala elikhulu ephumeni. Mayiphuma then singacula into eyodwa. Kunokuthi niyombatha bafethu nezitha zethu. Niyombatha nondlebe ikhanyilanga nimbathi ingubo nabo. Abantu abazojika futhi banijikele futhi sebengenile njengoba bethi bayagodola bacela ukungena senibavulele nimbathe nabo. Hayi bafowethu anicabangisanga lento. Mina nje ngizosho namanje ngithi bafowethu kanjani wakwambona apha umuntu ona 45 ehlulwa umuntu ona 18 kuthiwa ukushayela umthetho. Phela maybe mina engafundile ngiyiboni kahle lento. I-maths masithi siyayicalculate. Bafethu niyicabangisisile lento ka-ANC ngoba lento kuthiwa i-GNU kutheni i-Government of National Unity. Has noma Government of National Unity noma yini kodwa nje yona lento ukuthi uhlangana abantu mabehlangana bayabambisana ayikho yonke le nto. Yes, it was formed in 1994. Yes, ngokusho kwabo. But njengamanje ukuthi u-ANC no DA lento into abayiplane bodwa because they've once said before vote, I think 2 months before vote ukuthi thina mangathi siyasebenzana senze i-collusion sina size u-DA wathi thina singasebenzana ne-ANC waphumela bani because ufuna ukukhava ama-tracks akhe. And yeke lento manga yokuthi nina nikhuluma manga ANC nithi ubaba akatholakala nihlangani nilo no-MK nahlangana nayo MK kwangavunyelwana naphinda nahlangana nayo okwesibili kwangavunyelwana. IFP yekani uqamba amanga nithi nina nihambe nawo lindu MK 4 hours bengafiki ngoba phela nihambile nacela isikhathi sagejana isikhathi kwathiwa ngcono ihlehlise meeting ihlehlise kusasa na decide ukuthi anisayingeni le because bese nazi vele ukuthi nakahlehla imission nibhekephi. Bafowethu asikhulume iqiniso. IFP ngibhekise ku-IFP ngibhekise ku-ANC musana ukudayisa bafowethu singabantu bandawonye sizalwa umama oyedwa. I-mentality yethu iyodwa. Umuntu kuphela njengamanje ushayisa amakhanda uyedwa ubaba ekhala elikhulu. Ayenziwa lento okuphathizwe ngokuthi wena unemali ngokuthi wena unepower mawuthi noma abantu into bengasayithandi bazovuma ngoba phela babafuna imali noma balambile. Izwe masingalithathini silibuyisele kudala. Lelizwe lathathwa kanzima kuchitheka igazi singakazalwa sasingakazalwa. Liyokhululwa nje kunama comrade ashona hamba athi njengamanje niyalithatha lelibuyisela kubelungu. Kukhona abantu abaziyo ukuthi izwe ukuze balizuze bayazi babelala bengalele bayazi beshaya behlukunyezwa amabhunu but njengamanje nithathizwe nilithatha nilibuyisela kubona futhi. Mr. President Ramaphosa, I hope you are watching this live. I wish I could speak English, but the problem is I don't know how to speak English. But I'm referring this segment to you. I-revise lento wethu unembeza wakho awukudle. Go back to your drawing board. Even the cabinet of ANC. Guys, be honest to yourself. Be honest to yourself. Ningathathi into yamanje what about abantwana benu? Because njengamanje trust me within 3 months u-DA uzonijaha nonke. Uzoqala ngalabo bathi lokho lumakhulu umbalula. U-anti wami, anti mba, uzonijaha uHelen Zille kakhulu. Anijaha ngoba nizwile kuthiwa uMashatile bazama ukujahwa uzonijaha ngoba iqiniso lithi ayikho indoda enganukelwa ikhwapha. Akekho umuntu onganikelwa ikhwapha mayengagezile for 3 days. Nonke lapho phezulu eParliament niyanuka. Ngenithuki mangithi ngiyanuka ngizama ukuthi ayekho umuntu onganasici, akekho umuntu onganacala lakhe. uHelen Zille 1 by 1 uzowathatha wabeke la. Mind jaha is a way ukuthi to get rid of you.
ANC phela manje ba-advise kubi manje. Kubi ngempela manje ngoba bazojaha abafowethu lapho. Ngumuntu oyedwa nje ohlulwa ukuthi ehle athi bafowethu ngiyayibona ngicela ukwehla for the sake of the organization which is ANC. UZumushile igama eli-1 the other time wathi mina ngiphumile kwi-ANC but angiyifuni le ANC kaRamaphosa. And it's a proof now. Into yenziwe u-ANC okwakungacatshanga ukuthi ngelinye ilanga ngahamba yombatha inguba imbathe nesitha u-DA. We will never like DA. Never. Ngeke sisithande DA. Ngoba vele siyayazi ukuthi imandate yodwa uHelen Zille ufuna ukuba president. Ume bashaya laba bashaya bengelela amacala usho into eyi-1 ukuthi wena ngoba usune-criminal record uhamba appear lapha ne-court esayidini uyirisanela wena esayidini uyanyuka ebelungu bayanyuka uba u-deputy president from there inyuka bazogcina ngawo wena khanda elikhulu wena bazogcina ngawo uyobuya uzongicika futhi usho ukuthi wake washo lokhu ehlelezi. Noma ningaze nithini nibe nama-negative comments but I'm telling you one day niyongikhumbula namagama engiwashoyo. Izwe liyahamba manje. Yabo njengamanje izwe liyahamba manje. Mani ngakuboni lokho ngoba umkhonto we understand ukuthi ubaba uhlukunyezwe kakhulu but ubaba unento eyodwa. He's a chess player. Number 2 yonke into ayikhulumayo uyayazi. Izwe liyahamba manje. Impisi iyayazini ipolitiki. Ya lokho okuncane ongakudelela futhi namanje uthi wena ngiyayazini ipolitiki but trust me, believe me, one day uzowakhumbula amagama ami. Senitshela niyotshela ngelinye ilanga 6 o'clock zonke endlini ngenani endlini nonke nizotshela kanjalo one day sekuphethe yabona uHelen Zille nizongibuza nasi uyabona if ever kuke kwenzeka imistake eyi-1 uHelen Zille wafakwa as deputy president konke hambile South Africa gone. Uzobona nathi siyovala kuthiwa inyanga asisavumi sesicela ukuthi kube nabafundisi babelungu nithandaza kayi-1 ngosuku finish ngena nendlini yonke umhlaba uyahamba mawukuthi unendlu yakho nemizi uzonika imali encane kuthiwa it now belongs to the government. Ayikho into ozoyisho. Lento ka-GNU yinto ecreatwe ngaleso sikhathi that particular time u-ANC failed ukuthi asho ukuthi hayibo nasi sithi asingene endlini njengamanje nawu DA usungenile ngoba bafowethu ngeke uthi uthi uxabene nomfowenu ukhethe ukuphuma uhambe uyolanda isitha ngaphandle ukuthi sizobulisa umfowenu nizala ndawonye. uMK no-ANC laba abantu babafowabo kanje bahlukene ngobaba bazalwa umama oyedwa. Yini uhlulwa kwehlisa pride bese kubikwe waphethe ukuthi hayibo beyehlile amadoda iyabekwa ukuthi bafowethu wozani sihlaleni phansi sikhulumeni for the fact ukuthi kuze kuyohlangana kawu-2 u-ANC ugoloza nje ukuthi avume ukuthi hayi bafowethu siyavumelana u-1 no-2 no-3. Uthe ubaba-ke manje uzokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi uzolwa uma elwa ningajahi ukugijima nemgwaqweni uzonitshela ukuthi njengamanje seningaya emgwaqweni because iqiniso lithi every South African has a right to protest. Nine-right yokuthi nimashe nitoyitoye as long it is a legal protest. Uzoyenziwa amaphepha ku-apply strike le phezulu ku-apply bavume then bese kuyomgwaqweni kumisa amabhodi. If ever this Concord doesn't want to consider wonke lezinto ezishoyo nama-proof akhona kuzophoqa ukuthi MK manje ihambe yoncenca iy'nkantolo ezingaphandle kwezwe zibuye zizolalela kuprove yonke into then they decide. Siyakhuluma-ke manje. Hayi ingidina ngempela lento ingidina ngempela because people have sacrificed their time. Lento abantu babulele mentally. Ibabulele because abantu bebengalali ebusuku. Number 2, most of the MK members
they are coming from ANC. So bebemmakile ANC bayambazi ukuthi okay barobha kanje kuma vote ngoba phela ngithi nake narobha nonke iqiniso ile nake narobha nonke nisawo ANC abanye benu nani shaya lonto so benimmakile benidlala kahle igame yenu ngijabula kanjani nibakhombisa ukuthi khululekani siyasazi sonke istrategy sokurobha amavoti but kwasho ukuthi isystem ayikho into ongayenza kwisystem ike yacisha le nto 2 hours kwathiwa kwekanti bayazi bayayisebenza so nje guys si depressed kakhulu i-depression phezulu sihlukumezekile emqondweni ikhanda lamali likhulu kangaka livuvukeliswa ukuthi izinto esiningi